Baba. Uyakhuluma. Siyabonga. Siyabonga. My comrades sibonga kakhulu. Ithuba lokuba sikwazi ukuhlangana namhlanje nentsha. Siqala ngabo namhlanje ukuthi abaholi bethu bentsha siqala ngabo ngoba sebephelele. Nabaholi ke bonke abakhona sebebiziwe bakuthi ilanga selishonile. Ngeke ngisaqala phansi ngoba isikhathi sesiphelile. Ngibonga kakhulu umphathi ohlelo ukunika ithuba. Bonke ngingagcini ngibonge njalo nje. Nezinkulumo sesizizwile esezibekiwe. Ngiyethemba ukuthi nomunye owayekade ethi yini yona le namhlanje akakusho lokho. Nomunye owabuza umbuzo ukuthi yini indaba kwakhiwe umkhonto omusha amanye amabutho ekhona na. Uyazibonela namhlanje ukuthi kwakusho ukuthini. Namhlanje sihlangene la ukuthi sizohlanganisa intsha yalelizwe lase South Africa. Lomkhonto wesizwe. Sisuka kuJanyana sikabi kude kakhulu. Sinonyaka nje owodwa nezinyanga ezimbalwa. Kodwa iqiniso selicacile ukuthi abaphathi bezwe yithi laba akubona abanye. Ababenikwe ithuba lokuthi baphathizwe baganga ngalo baganga ngathi basenza yonke into le. Eminyakeni eminingi noma amashumi amathathu manje eminyaka sathi sikhululekile. Inhlupheko